Nasi kumadoda ngizonyakaza eSouth Africa nkana ngisabathe ngiyathula ngizongathanyakaza eAfrica yonke ngathi ngiyaziba ngiyathula ngiziba lento kwavele kwanyakaza umhlaba wonke jikelele igama Mr Friday wabantu uhlelo izwi elamaciko angithathi ithuba ngibingelele weinsizwa zakithi nezintokazi zakithi ngokhulu kuyithoba nangokhulu ukudumala sanibonani. Well, ngizana indaba ezibhlungu, indaba engathokozisi, indaba zokudlula kweqhawe leAfrika, indaba zokudlula kweqhawe leSouth Africa, indaba zokudlula kwensizwe engathini inkakha kwezokusakaza. Indoda yamadoda yomsakazo omkhulu, umsakazo Ukhozi FM olmaphikophiko. Izindaba zokudlula emhlabeni kukaBheka Beekay Mchunu umfoka amacingwane. Sizothi dudu kwabomndeni sithi dudu kubangani sithi dudu kubantu lesondelene nabo sizothi dudu kuwena mbukeli wohlelo izwi lamaciko sithi dudu kubona bonke abalandeli balensizwa uBheka Beekay Mchunu umacingwane. Uma ngakhuluma ngalensizwa mina ngicabanga ukuthi ngashona ilanga. Uma ngakhuluma ngalensizwa ngazi nanokuthi ngingaqala kuphi ukuze ngizoyiphetha le ngiyiphetha khona. Kodwa nje ngamafuphu uBeekay ube umsakazi obesakaza obephiwe ngalendlela mina engazi ukuthi ngayichaza ngifanise nani. Kibalula inhlelo abamfake kuzona kumsakazo omkhulu Ukhozi. Zonke indlela abamfake kuzona ubevele angene afithi. Alukho uhlelo uBeekay asakalikezwa lomcindezelo. Ziningi nanendlela kayisakazile mhlawumbe ukukhumbuza kancane lensizwa ibisakaza usikiya ngengoma kanye nobingelelo mpanza kanti ke olisakaza uhlelo lwasemini olengena Monday to Friday lwalibize ngokuthi ke ikanye nawe lapho khona akasebenzisana khona noSbo F wasebenzisana khona noNomfundo Mkhize. Lensizwa ike yalisakaza uhlelo lingena ebusuku njengamanje libizwa ngobusuku obuhle lisakaza uSiyamhlongo. Ukalisakaza isebenzisana kakhulu lensizwa uMavundla. Uma ngakhuluma ngomacingwane ngikhulume ngoBeekay ngikhulume ngoBheka ungashona ilanga iphinde lishone futhi. Insizwa ebinethalente elisimangaliso, insizwa ebinekhono elisimangaliso. Ushonele esibhedlela emva kokugula osekumhluphe isikhathi eside. Well, mfoka amacingwane ndoda yamadoda abake babona nabaphinde babonane siyophinde sidibane. Ngiyacabanga ukuthi nasemazulwini yofike uqhubeke nalento yakho ufike ubenzele into yakho odume ngayo emhlabeni, into yakho vele oyiphiwe emazulwini. Angithathi ithuba ngibonge weinsizwa zakithi weintokazi. Gama lami nginguMr Friday ngowakhe naye ngowabantu.